Ngasho ukubheda kwashintsha kwaba ama-bad old days. Ngempela Njabule uzoyibika yonke lento eshiwo abantu la ngaphandle. Yini engawenza ngalo? Ngithathile ngawenza umuntu ongasendaweni. Manje sokwazi ukuthi ungimela kanje, lo izongihlonipha ungithobele. Kodwa sokwazi ungikhulumela yonke into ekhulunywa ngabantu la ngaphandle. Kodwa nje asakuthandi kanti lo mlomo wakho mazi. Wathi ngihamba futhi. Nje la uNjabule seshintshe khona nje, ingasekho mnandi. Njabule kwi-intervention yakhe nje bayamtshela ukuthi nje kumele ahlukane nomfelokazi, akabuyise otherwise bazobuyisa amalobolo akhe lawa asawalethile, yena abuye uThandeka ayohlala kubo. Ulo nje asukume, walk out of his own intervention. Ngize ngikwazi ukumela ukuthi uMaThandeka ngidedele kangaka. Ngimhlonipha impela kodwa ngeke ngize ngikwazi ukuyimela yonke lento. Mina ngamala ngihamba.